sihlangane singomama. Simcelile uNkulunkulu amaviki eqala silungiselela lomsuku wePhasika. Kodwa uNkulunkulu emuhle wasenza wasivikela ezindleleni, wenza konke akwenzile sibhekile sikhuleka ukuthi konke kuhambe kahle. Ngomsa wenkosi namhlanje sesilaphakhe. Nami akukho kuningi kodwa ukuphakamisa amajoyini esinawo namhlanje esiwatholile namhlanje before bebuyele emuva. Ngiyabonga ukuthi sesifike la at least abathunyi bebandla bekwazi ukuthunga into right. Manje amajoyini abathunyi bathunga kahle. Siyabonga bomama. Yabuncane nje fanele sikulungise kodwa okuningi ebesinako inkinga besinazo asisekho manje siyabonga bomama. Ngiyabona nasesiwazini kuhle kakhulu. Mamkambulo ngiyabonga kakhulu. Mamphathi wami ngiyabonga kakhulu. Kuhle kakhulu. Konke umkhathi ngiyabonga kuhle kakhulu. Ngoba ngikhala ukuthi nakho ngiyabonga kuhle kakhulu. Sithole amajoyini namhlanje amantombazane sithole out 31 amasha angathile namhlanje. Kwathi umama wathola 30. Siyabonga ukuthi sibonga abaphathi abenza sure ukuthi inkonzo bayihlobele umama kuba kuhle njengoba libahlela nje. Ngiyabonga kakhulu baphathi, qhubekani nenze kuhle ngoba nenzela inkosi. Siyabonga kakhulu bomama, qhubekani ngokwenza siyabonga. Amen.